Sibuyele sikubingelele sikwamukela indaba enze ihora lokuqala emini. Lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magubha nazo ezinohlonze emini nje. Party on a global scale under normal circumstances that will allow a member to have a dual membership or to wear two caps. Siyaqhubeka isicelo sokuqondiswa kwezigwegwe kowabe ngumengameli we-ANC uJacob Zuma. uZuma usolwa ngokwephula umthetho wama-25 womthethosisekelo we-ANC. We will prefer spending more time in witnessing the actual damage. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvele Nkosini Hlabisa uzovakashela imindeni yabacima imililo abayisithupha abashona eBoston maphakathi neKwaZulu Natal. Having the Olympics at home, it's incredible. The last time he was in Paris was in 1924. Next time he's going to be in Paris. I don't know if I'm going to be super fresh, you know. So I feel incredibly lucky. Sekusele izinsuku eziyishagalolunye eqala imidlalo yama-Olympics eParis. Siyaqhubeka isicelo sokuqondiswa kwezigwegwe kowabe ngumengameli we-ANC uJacob Zuma. Ukulalelwa kwalesi sicelo bekumele kwenziwe eqaleni kwalonyaka kwahlehliswa yi-ANC ukuze kuvulwe ithuba lokhetho lwangomhla ka-29 kuNhlaba. uZuma usolwa ngokwephula umthetho wama-25 womthethosisekelo we-ANC. Okulalelwa kwesicelo sokuqondiswa kwezigwegwe kowabe engumengameli wezwe uJacob ngohlelo lwezobuchwepheshe besimanje kuhloswe ngakho ukunqamula ubulungu bakhe ku-ANC. Lesicelo siza emva kwesimemezelo sakhe uZuma ngozibandlela nyakenye sokuba angeke asayikhankasela i-ANC okhethweni lukazwelonke, kepha kunalokho uzokweseka iqembu elisanda kusungulwa umkhonto wesizwe. Lesimemezelo sakhe-ke isona esenza ukuba amiswe eqenjini ngomasingana kulonyaka. Umhlaziyi wezombusazwe uNsekelelo Breakfast uthi alikho iqembu elingavumela ukuthi ilungu libe nobunye ubulungu nelinye iqembu lezombusazwe. There is no political party on a global scale under normal circumstances that will allow a member to have a dual membership or to wear two caps, whereby on the one hand you have a footprint in your party, on the other hand you are encouraging people to vote for other political parties as opposed to the party that you purport to be belonging to. Iqembu iMK elesekwa uZuma lingelesithathu ngobukhulu ngemiphumela yokhetho lukazwelonke, kanti uBreakfast uthi bekumele ngabe i-ANC yamkhomba indlela kwasekuqaleni uZuma. So I think they should have expelled him long time ago. And also made him not to be part of the party anymore, because I think he has really costed the party in a big way. Lesicelo sibanjelwe esithe kwabezindaba kanye nomphakathi, kanti i-ANC azange icacise isikhathi okuzokwethulwa ngaso isinqumo, kepha ikomiti leqembu lizomemezela isinqumo salo uma lolu hlelo seluphothuliwe. Izolo ePhalamende bekudingidwa udaba lwezigidigidi eziyi-113 zamarandi ezabelwe umnyango wamaphoyisa kuleli. Amanye amaqembu aphikisayo athe ukususa enye imali esetshenziswa ekugadeni iphathimandla isetshenziswe ekulwiseni nobutswelaboya kungaba umqondo ophusile. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi uyazi ukuthi umsebenzi abhekene nawo omkhulu. Uthi uqinisekisa ukuthi baningi abakwazidlodlo kumqoka ekwakheni ukuyithemba kubo abakwazidlodlo. SAPS need to improve its own management of firearms in its possession. Of course, this is quite a worry that in ourselves we're losing a lot of firearms and the rate is quite high, worryingly high, and then contribute to the proliferation against which we're fighting. Sihlalo wekomiti labakwazidlodlo uthi kumqoka ukusebenzisana nazo zonke inhlaka. Police unions have consistently told Parliament that discipline is applied inconsistently and that low-ranking officers are sometimes punished more severely for minor infractions to their higher-ranking counterparts committing far more serious acts of misconduct. Amaqembu aphikisayo abeka imbono yawo. Prioritize community safety and well-being before punitive measures. Ensure accountability and transparency within the police ranks. Foster a culture of respect
empathy and understanding because our people are unemployed. Your strategy is not actually committed to prevention of crime. You want to fight crime after it has happened. Iphuzu lokuthi igidi zamarandi isetshenziselwa ukuvikela iphathimandla liqhakambiswe kakhulu. The police commissioner is also not safe. That's why it's being protected 24 hours. But South Africans are left to fend for themselves. Ungqongqoshe uMchunu uthe yize seyabiwa imali uvumile ukuthi ayanele ekulisaneni nezinga lobugebengu kuleli. Uhulumeni wakwaZulu Natal uthi lesifundazwe sibhekene nenkinga yemali yokufaka isandla ekusizeni abantu abakhahlamezwe imililo equbuke ezifundeni eziningi kulesifundazwe okubalwa kuzo iKing Cetshwayo, yiLembe, uThukela kanye neZululand. Kushona abantu abayi-14 kulesigameko okubalwa kuba abacima imililo abayisithupha. Imililo yequbula ilimaze ingqalasizinda ebalulekile njengogesi namanzi. Iziphathimandla zithi imikhakha yezolimo nezamahlathi iyona ekhahlamezeke kakhulu njengoba kushe izinkulungwane zamahektha amadlelo, amahlathi nezimoba. Imindeni engaphezulu kwama300 isale Dengwane ngesikhathi umlilo ushisa izakhiwo zawo eKenville. Sekuzanyiweke bakutholile ukuthi bagqoke, bakutholile ukuthi kuyadliwa kulokho kufikile ukudla bayadla abantu. Inkinga izinto esingakabi nazo into zokugeza ukuthi abantu bageze. Yingane ukudla kuyafika kodwa okweyingane ezincane ngoba kunezingane mhlawumbe no 3 weeks engakayiqedi ngishinyanga. Izona ngempela ezingikhathaza kakhulu ngoba kushaya namaphempasi kushaya yonke into. Izinhlangano ezingenza inzuzo bezilokhu zisiza labo abakhahlanyezwe imililo esifundazweni. Mawubuka ukuthi umphakathi njengamanje usalele kuma shelters approved disaster management. Usiphansi njengoba sikhuluma nje so isidingo sikhulu sokuthi izindlu noma imaterial ukuthi bakhe. Uhulumeni wesifundazwe uthi umonakalo odalwe umlilo wequbula ulinganiselwa ezigidini ezingu-90 zamarandi. I-unit kwazi ukusilekelela ukubuka ukuthi singehlonzweni ezinye zeindawo lapha njengeindawo zenhlekelelo ukuze sithole usizo oluthe xaxa ngoba eqinisweni nenkecele ekhona isingamangqushana asakwazi ukuthi sowenze njani ukubhekana nalenkinga esibhekene nayo. Iziphathimandla zithi ukulimala kwezitshalo nemfuyo okudalwe umlilo wequbula kunomthelela omubi ongase udale ukuthi kunyuke amanani okudla. NginguNonhlakane Phamagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusenjalo ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uVelenkosini Hlabisa uzovakashela imindeni yabacima imililo abayisithupha abashona ngesikhathi bezama ukucima umlilo eBoston maphakathi nesifundazwe iKwaZulu Natal. In honor of the 14 people who have been deceased. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uVelenkosini Hlabisa uvakashele eBoston esifundazweni iKwaZulu Natal lapho kudlule khona emhlabeni abacima imililo ngenxa yomlilo. We will prefer spending more time in witnessing the actual damage as it has been relayed to us by the HOD, COGTA and the Premier in his remarks and eventually meet the families, the few that will be able to meet. Hlabisa uthe seyidlulile lezo nsuku lapho kwakuthi makwenzeke inhlekelele bese ishaywa indiva. The days are gone when a disaster occurs. It takes ages before people respond accordingly. Hlabisa uzofinyelela nakuyi imndeni yabayisithupha abashonile. Silindo kuhle ngithi endabeni ze-SABC. Ungqongqoshe wezobudlelwano namazwe angaphandle uRonald Lamola ubehambele eBrithani izolo uqinisa ubudlelwane. Kulolu hambo lokuqala luka Lamola njengongqongqoshe wakulomnyango uhlangane nomlingani wakhe waseBrithani uDavid Lammy naye osanda kuqokwa kulesi sikhundla kulandela ukhetho lwakamuva kuleli yalizwe. Uphinde wahambela umcimbi obungaze iminyaka engamashumi 30 entando yabantu eNingizimu Afrika. Sephele iminyaka thathu solokhu loyo owayengumengameli wokuqala wentando yabantu Nelson Mandela akhuluma ngethemba kanye nobumbano ezindlini zombuso.
Bekubanjwe umcimbi wokubungaza iminyaka engama-30 yentando yabantu eBrithani. Kukhunjulwe ukuphela kohulumeni wobandlululo kanye nokuqala kowentando yabantu nosaqhubekayo nokuphatha namhlanje. That meeting will be to the renewal of our relationship between the two countries, to continue to deepen the working relationship, to continue to engage on the opportunities provided by the Africa Free Trade Agreement, the integration in the African economies. Uma kuza emgomeni yamazwe angaphandle iUkraine neGaza, lawo ngamazwe amabili iNingizimu Afrika neBrithani egxilile indabeni zawo. Uhulumeni osanda kuqokwa eBrithani uzoqhubeka nokweseka iUkraine empini yayo neRussia, nokuyinto ebekwe obala engqungquthelweni yeNATO eWashington. Nokho kweseka kwayo Israel empini yayo neHamas eGaza kungase kushintshe kancane. Ungqongqoshe wezamazwe waseBrithani wayeseka incwadi yokuboshwa kwabaholi beHamas nabakwa-Israel eyakhishwa Criminals Court. Nokhalukhu uguquko olusamenyezeliwe olufana nokumisa ukuxhasa ezomhloli kanye nokulekelela amasosha. We will continue to advocate for our foreign policy independently and without any fear. And I believe the Great Britain will also do so, to advocate for their policies without any fear or favor. Umhlangano ngolesibili bengokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili. Mbukeli sisathe qhu ezitolo kanti uMasibuyeso uzokuphathela udaba oluthi they have to have the backing of JMPD, the backing of SEB, because some of the functions are not within our jurisdiction. So it is a concern. Imeya yomkhandlu dolobha iGoli uKabelo Kwamanda uthi ihhovisi lakhe lihlolisisa ukuphepha kwezikhulu zomkhandlu ezingaphansi komkhakha wezomhloli. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiye ukuthi siyaqhubeka isigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kowabe engumengameli weANC uJacob Zuma. uZuma usolwa ngokwephula umthetho wama-25 womthethosisekelo weANC. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Uphiko olubizwa nge-Road Traffic Management Corporation lukasela amagcekeni abanikazi bamakhumbi okuhlanganisa nezinkampani zamabhasi namaloli ezikweleti izigidi zamarandi zey'ndleko zey'moto engakhokhiwe e-Atteridgeville ePitoli. Njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uKelvin Dludla olandelela lolu daba. Mbukeli weindaba ze-SABC sila komkhulu ePitoli endaweni ebizwa ngokuthi kuse-Atteridgeville esikhumulweni samabhasi kanti ke okusilethela ukuthi ke uphiko olubizwa ngokuthi ke i-Road Traffic Management Corporation i-RTMC ithi ke ilunywe indlebe ukuthi inqwaba yamabhasi ela engekho emthethweni noma engenazo imvume ezifanele zokuthi ke abe semgwaqeni lamabhasi. Ngizocela nje uzakwethu uGqaba Injokweni ukuthi ke akukhombise lenqwaba yamabhasi ela njengoba ngishilo ke ukuthi ke lamabhasi lawa awanazo imvume kanti ke izikhulu zamaphoyisa zingenile phakathi kwalamabhasi ke zathatha ke imvume okukholakala ukuthi ke yizona engekho emthethweni ke. Esikuzwile ukuthi ke kunelinye ibhasi elibuya ke esifundazweni iKwaZulu Natal eliqala ke ngenumber plate ethi ND. Leli bhasi mbukeli lila eduze kwami kanti kutholakale ukuthi ke lasusa eThekwini lalethwa lazosebenza la kodwa ke lingenayo imvume ephelele. Njengamanje ke simile njengoba saxoxisana ke nabanikazi bawo lamabhasi kanti futhi basabheka ezinye inkinga okungenzeka ukuthi ke lamabhasi anazo. Umthelela ke mbukeli weindaba ze-SABC ongaba khona ukuthi ke uma ngabe emiswa lamabhasi namhlanje engasebenzi kuzosho ukuthi ke inkulungwane zabantu ezithembele kulamabhasi ukuthi ayilayishe uma ngabe ibheke eindaweni ezihlukene kusasa ekseni namhlanje ntambama angeke ikwazi kanti nezisebenzi kungenzeka ichaphazeleke ngalokhu. Igama lami nguKalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngisepitoli. Owengamela umnyango wezemfundo eGauteng uMatome Chilwane uthi imndeni yezisulu eziyishumi nomuva eziphangalala engozini yemoto zizoyithola maduzane imphumela yolibofuzo. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma enkonzweni yesikhumbuzo ebibanjelwe eCarltonville entshonalanga yeGoli.
Umndeni, abangani kanye namalungu omphakathi uphume ngobuningi ukuyokwethamela inkonzo yesikhumbuzo yabafundi abayi-11. Umfundi osinde engozini usesibhedlela uthola ukwelashwa. Umshayeli weveni naye usesibhedlela uthola ukwelashwa kodwa uqashwe onogada ngesolokhozi. Owengamele umnyango wezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthi umshayeli uzovela enkantolo uma eseluleme. We are optimistic and the child will recover. Most of the injuries are on the lower body, according to, obviously there is some as well. So they're monitoring him very closely, monitoring the child very closely. So we think, I believe he'll recover. Umndeni wakwahlalela olahlekelwe izingane ezine kule ngozi uthi kubhlungu kakhulu njengoba usalinde ulibofuzo. Banxusa uhulumeni ukuba afake isandla ezindlekweni zomngcwabo. What do you say when your child has passed on? One, you cry. What do you say when there are two of your kids who passed on? What do you say when there are three or four? Yes, you say, God give me strength. But that strength is never there sometimes. Bekuwumunye kuphela emndenini yezisulu ngesikhathi kwethamelwe inkonzo yesikhumbuzo sabafundi. Othisha nabazali besikole iThato Secondary School esisebothabelo eFree State bangenele umbhikisho befuna kuvalwa isikole ngenxa yesimo esingesihle kule sikole. Othisha abakhathazekile bathi lesi sikole singabhidlika noma inini futhi siyingozi kubafundi. Umnyango wezemfundo uvakashele lesi sikole uyohlola isimo kanti uthi unethemba lokuthi bazosivula lesi sikole einsukwini ezimbili ezayo. These classes have not been occupied, precisely amongst other things because of that, but also because some of them don't have electricity and so forth. That is why they were not occupied, and that is why I've raised the issue of communication, because that was not brought to the attention of the head of department, that there is a problem with the issue of occupational safety certificate. That is why we are here to solve, because if you look at this area, it's supposed to be a playground for learners. That is why once we find a solution, in fact, the HOT has thus committed now that by next week we'll be starting to build the brick and mortar classroom here. We have already, the contractor has already been appointed to build the proper brick and mortar classrooms and admin block. In the meantime, we will want to deal with the 16 mobile classrooms here, which have issues of electricity, issues of other problems. That is why they are going there to assess and then come with the solution in the meantime. Email umkhandlu lokwamanda uthi ihhovisi lakhe lihlolisisa ukuphepha kwezikhulu zomkhandlu ezingaphansi komkhakha wezomhloli. Lokhu kuzemva kokuthi omunye wabaphenyi bomkhandlu uZenzele Benedict Sithole obeneminyaka engama-50 edutshulwe wabulawa enkabeni yedolobha ngolwesi. Imeya ithi ngale kokuthi uSithole besebenza ophikweni olulisana nenkohlakalo akazi ukuthi yiphi enye inhloso engaba khona yokumsoconga. uZenzele Benedict Sithole bekusadlule izinyanga ezintathu kuphela eshadile ngesikhathi ebulawa. Izinsolo eziphezulu zithi lo mphenyi ubesafika ngasemaphethelweni ecala elibandakanya izikhulu ze-JMPD nokuthi ubengasabi ukuphenya amacala osomaqhuzu abakhulu. Imeya yeGoli uKwabelo Kwamanda ithi ayazilutho ngamacala abephenywa uSithole abengafaka impilo yakhe engcupheni. Chiefs is one of our unit that is heading the investigations on hijacked buildings. It's a unit that leads investigation in maladministration within the context of our city and our administration. So when such incidents happen, we take it very seriously. Yize kunjalo Kwamanda uthi usemzamweni yokuqinisa izokuphepha zalabo abebesebenzisana noSithole ngaphansi komkhakha wezomhloli. They have to have the backing of JMPD, they have to have the backing of SEB because some of the functions are not within our jurisdiction. So it is a concern for all our investigators. Umndeni kaSithole usakhungathekile. Ushiya unkosikazi hardly 3 months bashadile. Ushiya abantwana ukuthi bangakanani still basamnid ubaba. Mina naye we only 2 kumamethu.
Now I'm left alone. So sonke lezi zinto mangisiconsider as unfair. Ukubhekisisa ukugunyazwa nokusetshenziswa nokuthengwa kwezibhamu ezisetshenziswa ezigamekweni zobugebengu enye yezinto ungqongqoshe amaphoyisa omusha okuzomela abhekane nayo. Ezinye zezisulu ezithinteka eVBS Mutual Bank ezingasekho manje zikwamukela ukukhululwa ngoshwele kwalowo wayesikhulu esiphezulu sezimali ebhange uPhilip Truter, kanti nalo owayengusihlalo waleli bhange uMathozi naye wavumile amacala afanayo, kanti ugwetshwe iminyaka e15 ebhadlejele. I don't know what was the deal between him and the NPA, and if that deal was for the NPA to get the information that they got. It could be maybe to the advantage of the justice system, so that we can get the closure on this one. I've accepted the apology that he's doing, because I take it as an apology. And if somebody has done something wrong and is coming to the people to say, this is what I've done wrong like this, I do accept and appreciate. Njengoba sekusele insuku eziyishagalolunye eqala imidlalo yama-Olympics eParis, umengameli waseFrance u-Emmanuel Macron wamukele umengameli wekomidi laleli midlalo uThomas Bach kuleli dolobha. Phezulu eqhulwini kulomhlangano bekungabalungiselela lomqhudelwano kanye nezinhlelo zalenhlangano zentuthuko. Kuphinde kwadingida iqhaza lemidlalo yasebusika ama-Winter Olympics azobanjelwa ezitabeni zaseFrance, iFrench Alps. Kulindele ukuthi IOC ibambe omunye umhlangano ngolesithathu olizayo. Kusenjalo ilanga lemidlalo liyaqhubeka nohambo lalo, kanti abasubathi bakuthasele kakhulu lokhu. Having the Olympics at home, it's incredible. The last time he was in Paris was in 1924. Next time he's going to be in Paris. I don't know if I'm going to be super fresh, you know. So I feel incredibly lucky. Amaphoyisa atshalwe kulo lonke idolobha laseParis ukuvikela izindawo lapho kuhamba khona abasubathi. Sekuhlawulisa abantu abangaphezulu kwama400. Abasubathi kulende baqala ukutheleka kuleli dolobha kusasa, kanti abahleli bemidlalo balungiselela ukuvula izindawo ezizohlala abasubathi ngesikhathi semidlalo. They will also use as maximum of already existing infrastructure. For example, the main dining hall is in a former electric factory. We will put 3,200 seating in there and serve 40,000 meals. And this place is magnificent, and we're pretty sure that it's going to be one of the iconic places in the village. Umcimbi wokuvula lemidlalo kulindele ukuthi ubanjwe ngolesihlanu olizayo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sisibeka lapha izindaba zehora lokuqala emini, siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa